Ama-processes angaphakathi kuhulumeni ayidelayile iprocess yokuletha imali, ngoba bekudingeka ukuthi i-provincial government yenze assessment, isubmite ku-National Disaster Management Center naku-Treasury. I-Treasury naw-National benze yabo futhi assessment, and lawo ma-processes asidelayile. Kodwa siyabonga ukuthi njengamanje khona imali esiyiswe komasipala ebebe applyile, ikhona imali esiyiswe kwi-Department ye-Human Settlement. As a result, umsebenzi wokulekelela ukuthi abantu basuswe ey'ndaweni la begcinwe khona bebaningi uyaqhubeka. Yingakho kuneprogram yokuthi abantu banikezelwe iy'ndawo either ey'qashiwe noma ezakhiwe engama-temporary residential unit, la umndeni uzohlala ngokomndeni ngawodwa, ukwazi ukuba nesithunzi ngendlela efaneleyo.